Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni elihle leNkosi uJesu Kristu. Siyanxusa kuzo zonke izindawo enilalele kuzo ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje nilalele ivangeli lombuso wezulu, lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi, esenikezile ubufakazi ukuba ukuthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuza eqinisweni ngokwemfihlakalo yemibhalo, ukuze nonke nixhumane nathi kule mininingwane esoyisherisha njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com, no my cellphone number, no my WhatsApp number, la ungakwazi ukuxhumana nathi khona ethi 066 566 9245, 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala zonke ku-YouTube, lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho, ulalelisise, uhlolisise imibhalo engcwele, kube ngabe lokhu okuzwayo ufundiswa khona, ushunyayezwa khona, kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button, ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasekugcweleni. Ungakhohlwa nokusherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso engcwele ngokwemibhalo engcwele. So ku-YouTube sherisha i-link nabo bonke abantu obaziyo. Izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge Baba osezulwini ngalo musa asendele wona nanamanje, ukuba sikwazi ukulizwa izwi lakhe elisiholela eqinisweni nasekuphileni okuphakade. Ake sigobise amakhanda sikhuleke. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amaqala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi ekuningweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho, namandla nobukhosi kuze kube phakade. Amen. Balaleli nabazalwane, yamukelana umfundisi uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwemfihlakalo yemibhalo engcwele, umoya ongcwele ekhazimuliswa izwi elaphenduka inyama elinguJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi. Sheshisani balaleli nithatha amaBhayibheli ukuze sihambisane endleleni yokugcwele ngezwi elipheleleyo. Amen. Amen. Siyanibingelela bazalwane ngegama lenkosi uJesu uKristu, inkosi yokuphila, inkosi yomusa, inkosi yaphakade. Siloku simbonga uNkulunkulu ngakho konke okufakazela amandla akhe nobuhle bakhe ekuphileni kwethu. uNkulunkulu onomusa nokubekezela, okuhlula konke ukubekezela ongakucabanga la emhlabeni, noma ungafuna ukuqhathanisa nalokubekezela kwaNkulunkulu. Uthi ekubekezeleleni kwakhe ingokuba ufuna sonke sifinyelele kulesikhathi sokuthi siphenduke, kepha ngeke siphenduke sonke, njengoba kunamakholwa angafuni ukuphenduka. Manje abantu basezweni bazophenduka kanjani amakholwa engafuni ukuphenduka? Ukuba abantu abavimbela abantu basezweni ukuba baphenduke amakholwa, noma yila abantu abazenza amakholwa, abafuni ukuphenduka, bafuna ukuqhubeka benze izinto zabo, bazifane nezwe, bazifanise nezwe, baphiliswe kwezwe, benzise kwezwe, bazimpintshe ezintweni zasezweni,
bese bethi nabo basindisiwe noma bayakholwa. Benqala izolo ukuzwa ukuthi uMaria kanti unina kaNkulunkulu. Hey, umuntu akakwazi lutho. Kepha-ke ayikho into esho njalo neBhayibhelini. Kepha abantu abangazi bathi bebethakazela bethi bathakazela uNkulunkulu noma bethi bayakhuleka uNkulunkulu. Bathandaze ku-Ana, bathandaze kuMaria, bathandaze babize uMaria ngonina kaNkulunkulu. Wawubuka lapho ukuthi ngempela uSathane angafuni abantu bafinyelele ekwazini iqiniso. Ukuba abantu babelazi iBhayibheli, bebezosho zonke izinto ezikeBhayibhelini ekumele bazisho. Kepha ngoba abantu baswela ulwazi baya phansi kwalasha emgodini omnyama babhajile. Ngenxa yezinkolo ezalethwa uSathane kubantu ngamabandla athize, phecelezi njengawo nje ama-Roman Catholic Church. I-Roman Catholic Church ibandla likaSathane ngamalengiso. Roman Catholic Church, ngifuna ungizise kahle ungacabangi ukuthi mhlawumbe ngididekile. Ibandla likaSathane ngamalengiso, ibandla lamaRoma, amakatholika, ibandla likaSathane. Mawusonta khona, noma uthi ukhonza khona, ucabanga ukuthi ngoba mhlawumbe nginomona, anginamona, alihambe ngezwi kaNkulunkulu. Ongitshele, ukuphi leBhayibheli khona kuthiwa u-Ana ocwebileyo? Ukuphi lapho kuthiwa khona uMaria ocwebileyo, ogcwele ingelasiyana? Ukuphi lapho eBhayibhelini kuthiwa khona uMaria unina kaNkulunkulu? Ukuphi lapho kuthiwa-ke uNkulunkulu uthethelela izono zabantu sibefile? Uthi uJesu uma singaphenduki samukela iqiniso siyazilahla thina. Ukwazi ukuphenduka ngale kwethu ngokuba nikholwa iqiniso. Uma ukhonza enkonzweni noma kwibandla lakaShembe, ukhonza ebandleni likaSathane. Ngizokuthini? Ibandla lakaShembe, Shembe of Nazaretha, indodana kaSathane nenkolo kaSathane. EBhayibhelini akekho uShembe waseNazaretha, khona uJesu waseNazaretha. Ngeke uzuqambela amanga eBhayibhelini. Angikwazi ukuba waseNazaretha kodwa liyasho iBhayibheli ukuthi ngumJuda, hayi ngenyama, kepha ngokukholwa. Ngokuba amaJuda anokukholwa kuqala, ingakho lithi iBhayibheli ukukholwa kuvela ngamaJuda. Ukuba ibona abantu bokuqala labo bakhethwa bakhonza uNkulunkulu bakholwa. So ukukholwa kwami nginika incwadi amaRoma chapter 3. Sukela noma sukela kuverse 23. Igcina kuzobheka igcina kuverse 20 ba. Igcina verse 20 ba. Ngale kusukela kuverse 23. Ngifuna ukukukhombisa ukuthi nami ngumJuda. Ngokuba bonke bonile. Lithi iBhayibheli ke bonke bonile. Izithe incwadi baphenduke izibuqala bonke. Kusho la futhi lencwadi le yamaroma sahloko 23 kusukela kuverse 10. Ithi bonke baphenduke imbuqala. Akukho noyedwa ofuna uNkulunkulu. Akakho olungileyo. Akekho noyedwa. Akho noyedwa olungileyo, uyedwa uJesu. Ngapha phakathi kwethu akekho noyedwa. Akakho oqondayo. Akekho oqondayo. So abantu sebelahlekelwe iqiniso, sebephumile endleleni. Ingakho ngikutshela mina, ngizokutshela uma ukholwa eZayoni, nijikeleza insika, niphathe izinduku, nisebenzisa iziwasho, lelo ibandla likaSathane. Ngisho lingacula 10 hours, lokho nje ukuthi yilokho eliprofethana, kuyaphi izwi likaNkulunkulu alifundiswa ibandla likaSathane.
ukuthi usindisiwe, kepha umfundisi wakho uthi-ke ubusisa amanzi noma unika iziwasho noma unika ovaselina noma-ke unemisebenzi ayenzayo eyizibonakaliso. Menibiza ukuthi uzayenza usindiswa ngezibonakaliso. Noma ngabe kuthiwa bakuyekisa ugqoka amabhulukwe namawigi, uma ungahleli esifundisweni esipheleleyo ngokuba sekushukela lokho manje usathane usenza abantu engathi into ebalulekile ukuyeka amawigi namaroji, bese emva kwalokho abantu bayeka amabhulukwe bemkhipito bese bengabi nayo imfundiso ephelileyo. Bese neshoda imfundiso epheleleyo. Ngokuba imfundiso lokhu ekuthiwa-ke kukhiphe okwasezweni. Bese ufika phela ngaphakathi endlini kaNkulunkulu kunezinto ekumele sizifundiswe. Ezo lonto leyo. So manje mina-ke ngithi-ke ngingumJuda mina. Angene waseNazaretha. Ngene nje umhlengi waseNazaretha. Akekho ushembe waseNazaretha. Akekho umuntu ofanele abize uMariya bethandaza. Nina zikhohlakali zabafundisi basemaromini nisebenzela uSathane ngamalengiso. Kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi uJesu uma efundisa abafundi bakhe ukukhuleka, bethi noJohane wabafundisa ukukhuleka, nathi sifundisa phela ukukhuleka. Athi-ke manikhuleka anothi Baba wethu osezulwini. Yilo umkhuleko esifundiswa wona. Baba wethu osezulwini. Maningcweliswe igama lakho. Akusho ukuthi maliphathe ngokungcwele igama lakho. Lithi iBhayibheli maningcweliswe igama lakho. Umbuso mawufike umbuso wakho. Umbuso wakho mawufike makuba uwena obusayo ezinhliziyweni zethu. Mayenziwe intando. Mayenziwe intando yakho emhlabeni. So ubani ekumele enze intando kaNkulunkulu emhlabeni? Uma ukuthi wena uma uthandaza abantu wenza intando kaNkulunkulu. Mawubiza uMariya mokhuleka ugcwele ingrasiya wenza intando kaNkulunkulu. Thiwa abantu bakhonza umkhosi wasezulwini. Nikhonza nibiza abantu abangazange bamfele. U-Ana angakaze aze kuthiwa sombiza besikhuleka. Sinegama kuthiwa lilodwa igama esisindiswa ngalo. uMariya kangendawo. Ukuthatha ukuthi uMariya. Kusho iBhayibheli uma ukuthi ibandla lakaShembe lakhiwe ngaphansi kwesisekelo sokuthi uShembe uyedwa waseNazaretha. Ngizwisise kahle-ke wena sikhohlakala esiwumfundisi wakaShembe esisebenzisa iBhayibheli ukuze sikwazi ukungena emaphaketheni abantu. Lithi iBhayibheli-ke la uyedwa waseNazaretha. uShembe waseNazaretha uSathane lo. Nginakisise kahle ngifuna uzwisise. uShembe waseNazaretha uSathane lo. Ithi encwadini abanye bazenza abapostoli. Ningamangali ukuba noSathane uzenza ingilosi yokukhanya, kepha ungowobumnyama, uyingilosi yobumnyama. Kanjalo-ke nabafundi bakhe nabasebenzi bakhe nezikhonzi zakhe bazokwenza imisebenzi yababwabo uSathane. Bazogcwalisa izinkanuko zikababwabo. Ingakho uJesu athi nina ningabakayihlo uSathane. Nezinkanuko zikayihlo niza kuzigcwalisa. Umuntu ongubulali uqala kubulale unembeza wakho ngamanga, ukholwe ngamanga bese kuba ukufa kwakho. Ukholwa amanga ukufa kwakho. Le emhlabeni lithi iBhayibheli lithi yinye inkosi. Lezo thi iBhayibheli yinye inkosi, yinye inkolo emhlabeni. Lezi ezinye izinkolo ziqanjiwe. Amavukane kunedwala elakudalayo. Ilona ithi encwadini kwincwadi yamaHubo sahluko 1. Sahluko 1 ngithi-ke kusukela kuverse 7. Nginike uverse 6 incwadi yamaHubo. Ngokuba uNkulunkulu uyayazi indlela yabalungileyo. uNkulunkulu
uyayazi indlela ehanjwa abantu abakholwa kuyona othi bethi intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. So ufuna uNkulunkulu abantu abazokwenza intando yakhe ngoba umbuso wakhe sofikile kubantu. So benza intando kaNkulunkulu emhlabeni njengasezulwini. Mase ke kodwa indlela yabantu ababi yobhubha iyakubhubha yonke le ndlela enihambayo. Lobe nigcina amasabatha nezihluthu, lobe nicula izingoma ngo-Ana no-Maria, leyo nizokuholela esihogweni ukuba yini nikhonza izikhonzi zikaNkulunkulu. Wabiza ingilosi segameni likaJesu kuhlela ngesikhathi sakho. Angikwazi bethandaza ngithi Gabriel ngicela ungithelele kuNkulunkulu lalela lithi iBhayibheli lilodwa igama esilinikiweyo ngaphansi kwezulu. Lilodwa igama ithi eyincwadi ke ngokuba kunye umlamuleli phakathi komuntu noNkulunkulu and uJesu lo. iBhayibheli mawuthobheka liqala kuNkulunkulu lize kuJehova bese lize kuJesu. Athi nginguye lo enginguye. Athi hamba ubatshele ukuthi ungunguye ukuthi umile. So ungunguye kusawuyena, nginguye ungithumile. akakho ofuna uNkulunkulu. Akekho ofuna uNkulunkulu. Bonke baphambukile. Bonke bazihambela izindlela zabo. Baphenduke ibhuqa bonkana. Yabona ngiyale ngivakele ezoshumayela nginingi milona ngitshela ukuthi iphumile endleleni. Nilokho ibhizinisi sithomela namabandla lisithomela ngenani labantu abalilandelayo nabantu enikhonza nabo. Kepha nonke nihamba indlela ebabhubhayo. Kepha nizibiza ngamakholwa. Alilifundi iBhayibheli. Akakho owenza okuhle. Alilifundi iBhayibheli. Bese kukhulunywa into zeBhayibheli uyabona amakholwa. Ayancapha amakholwa aliphume ngasho ngokuba yabona isono nesono sibala esenziwa yikholwa elikhonza emaromini. Kanti kuphume nenye ikholwa ngoba nomoya uyancinza. Bese utshela umuntu ukuthi hayi isidakwa uNkulunkulu akasifuni. Isifebe uNkulunkulu akasifuni. Isitobane uNkulunkulu akasifuni. Umhlebi uNkulunkulu akamfuni. Umqamimanga uNkulunkulu akamfuni. Uyabona ukuthi amanga bayaphoma. Izifebe ezenyakaza. Bese uNkulunkulu utshela amakholwa ngoba ukwahlulela kuqala ngaphakathi ezini kaNkulunkulu. So akusizi ujafu ukuthi ishumayeza abantu abangaphandle, kepha abantu abangaphakathi ibona abavimbezela abantu abangaphandle ukuthi beze kuNkulunkulu bazokwenza intando kaNkulunkulu. Amakholwa avimbezela abantu abafuna insindiso nabantu afanele abasindiswe ngokuba amakholwa uwathola emantshwaleni, uwathola emashibhini, uwathola emtipintweni, uwathola emfebeni. Amakholwa yizitobane. Amakholwa abheka ugwayi. Amakholwa aseyindaba ezamandla. Yini ungayitshela umuntu ongakholwa ukuthi akakholwa empeleni yafana. Uzabuza ukuthi umuntu ufika ngani nekholwa ngoba sibeba nabo ngithola nani ikholwa. Usindisiwe lo ukhipha isisu. Wenza abantu abangakholwa ukuthi khipha isisu. Ingakho ngithi amakholwa baphenduke. Njengoba sintshela nje ibandla lakaShiyame likaSathane, ibandla lamaRoma elikaSathane. uJesu usakhuluma athi bagqoke izingubo ezinde ezifika le emanqakaleni. Phambi kwabantu bafuna ukuphakanyisana izandla ezindaweni zokudla bafuna ukuhlala phambili. Bese babizwa ngabafundisi abakhulu. Uthi umvuzo wabo yilo emhlabeni. Umvuzo wabo ule emhlabeni. Amakholwa adle ezithebeni abantu abahlabela abadlozi. Amakholwa ahamba izangoma, amakholwa langizwayo. Uya kanjani kumuntu othi umprofeti
akunike amakhandlela nemlotha uthi uyikholwa. Amakholwa lithi iBhayibheli ophila ngezi nobalungileyo uphila ngokukholwa. Asikholwa izinto eziphathekayo. Awunginikele incwadi yamaRoma ubonga uqedi yona ngifuna ubaveze. Hey lalela buka mina. Ngithi ngumJuda mina. UmJuda mina. Verse 12. Yes, hambe ku verse 23 right manje afuna ulibala. Ngokuba bonke bonile. Bonke bonile. Basilalelwa inkazimulo kaNkulunkulu. Basebenjani? Basilalelwa. Balahlekelwa yini? Inkazimulo kaNkulunkulu. Balahlekelwa inkazimulo, ukulahlekelwa yizwi, ukulahlekelwa ubungcwele. Inkazimulo kaNkulunkulu iyasuswa kuwena. Ngisho ungacula, ngisho ungaba nesikhundla, asingeni ngokuthi ubunesiphi isikhundla ebandleni lakho. Ngokuba inkazimulo kaNkulunkulu ingapheli kuwena. Ngeke uze ukubone umsebenzi kaNkulunkulu. Ingakho iBhayibheli lokho lithi inhliziyo ehlambulukileyo sifanele ukuvuma izono siphenduke. Inkonzo yokuphenduka abantu abasaphenduki manje. Ngizothini? Abantu sethiwa ke abaphakamisa izandla labo bafuna ukwamukela uJesu. uJesu nje sefana ukuthi nje ngathi amaswidi kaKhisimusi. Lokuphiwa ingane bezifikele lokuthiwa nangu sweet, nangu sweet. Abantu abasaphenduki bashiye imikhuba yabo uJesu angayifuni. Sebevele bamukela uJesu nje yobathembisa ingcebo nemali. Ngenxa kamfundisi oyisikhohlakali osebenzela uSathane. Igama likaNkulunkulu liyahlambalazwa ngenxa yamakholwa. Amakholwa abulala ubungcwele noma igama elihle angcolisa. Ithini incwadi? Balungisisiwe ngesihe ngomusa. Yes. Wakhe ngokuhlengwa okukuKristu. Sesilungiswa ngani? Ngomusa. Amen. Wakhe ngokuhlengwa okukuKristu Jesu. Ngokusindiswa okukuJesu Kristu. Ammiseleyo uNkulunkulu. uNkulunkulu umisele igama leli Abe yihlawulo ukuze ahlawulele thina zoni ngegazi lakhe. Waqoba ukufa kubonakaliswe ukulunga. ukuze amandla okulunga aveze ukuthi lilodwa igama elinamandla okulunga. Kubonakaliswe ukulunga kwakhe ngokuyekwa kwezono ezenziwe ngaphambili. Ngokunjani? Ngokuyekwa kwezono ezenziwe ngaphambili. Ngokunjani? Ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngaphambili. Awuphinde. Ngokuyekelwa kwezono ezenziwe ngaphambili. Izono ziyayekelwa ezenziwe ngaphambili. Uthi incwadi uma umuntu esekuKristu useyisidalwa esisha. Isidalwa esisha. Bonke okudala kudlulile. Lithi iBhayibheli bheka sekuvela okusha. Ngokuba uNkulunkulu owayekuKristu wasithethelela izono zethu, wasenzela inkonzo yokubuyisana kanye naye ngoJesu. So uma unesithombe odongeni somuntu wesifazane omhlophe ukuthi u-Anna noma uMaria, uSathane lo. Uma unesithombe sendoda engaqondi ukuthi inhloboni, uSathane lo. Uma unesithombe sabantu abathathu, umkhehl'edala, umuntu insizwa entsha, nesithombe sejuba, ezothi-ke iHoly Family leyo noma iHoly Trinity leyo, uSathane lo. Akho Trinity eBhayibhelini. Balobethi hayi izikho ezintathu uNkulunkulu uthi uyedwa nje. Kenzeka umoya uhlukane kathathu na. Wazi kanjani ngoba sibona isiqu sikaNkulunkulu? Wangasibona yini isiqu sikaNkulunkulu? Lithi iBhayibheli uNkulunkulu ungumoya. uNkulunkulu ungumoya. Bonke abakhuleka kuye ngomoya nangeqiniso. So wena othi-ke uneziqu ezintathu zithatha.
phela umuntu onezipho umuntu ofike wafika wagraduate wathola isitifiketi yasibona usenezipho ze-honors ze-degree ne-PhD lezo nto leyo useshayine doctoral usene-doctoral lezo nto leyo so lowo muntu lo usenezipho manje uJesu mase lithi bezipho ngithathe lapho lo ihlaba kabuhlungu lokutshela abantu njengoba kunjani ukuthi ibandla lasemaromeni elikaSathane nebandla leShembe of Nazareth elikaSathane Kubani onqoba izwe? Ubani onqoba izwe? Uma kungesiye okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Nguye lo owenza amanzi weza ngamanzi nangegazi. nangu uJesu weza ngamanzi wafika wabhabhadiswa waba senyameni sebhabhadiswa wayesefela esiphambanweni kwachitheka igazi lakhe yayizwa loo nto leyo noma esegwazwa lapha esiphambanweni kuphuma amanzi nani negazi kuphuma ini amanzi negazi uJesu Kristu kungengamanzi akubona kuphela amanzi kodwa amanzi negazi nomoya ungofakazayo. umoya besivenzela ukuthi kwakumele akwazi ukuthi kuphuma amanzi negazi ngokuba umoya uyiqiniso. ukuba lo moya waqamba amanga lowo othi-ke uNkulunkulu wakwaqamba amanga kufuna ukukhombise lapho uNkulunkulu eqamba khona amanga kuyafisa ukukhombisa ngokuba ungaba nezinhlelo iy'nhlelo zakho zihluleke kepha uhlelo lukaNkulunkulu lona lihluleki konke kushile ekuqaleni sekuqedile kuyenzeka akaphinde lokho eziphinde kabili uNkulunkulu lokho asekhulumile ekuqaleni namanje usami phambi kwakho akaguquki lithi iBhayibheli uNkulunkulu akayena umuntu ukuba kuphenduka into nje yamlimaza ukudala umuntu ongezwa asizwa thina akakho owenza ukulunga. akekho owenza ukulunga akakho noyedwa. Umphimbo wabo uyiliba elivulekileyo. umphimbo uyithuna umphimbo womuntu yithuna elindele ukugwinya izidumbu zabantu ukuba yini umlomo womuntu nolimi lakhe bakhuluma okubi njalo abantu bakhuluma izinto ezimbi ngabanye abantu njalo bevula imilomo yabo kuphuma ukufa imilomo yethu ngaphansi kwelimu kugcwele ushavu wenyoka. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesi-3 verse 26. Go ahead. Ekubekezeleni kukaNkulunkulu ukuba kubonakaliswe ukulunga kwakhe ukuze kubonakaliswe ukulunga kukaJesu Kristu esikhathini samanje. kulesikhathi ukuphila ukulunga kwaJesu yabona ke abantu abasephenduke ngokuba yini kunamabandla abatshela izinto abathanda ukuzizwa leli vangeli selivele kancane sekuyisikwa nje sidliwa bambalo ngokuba siyabiza ivangeli liyabiza ukuba lifuna wena uzidele into efuna uzidele ilapho khona mawubona iskipa sika 15,000 uthi ubheke ezinye izinto uvele uzibone singabalulekile uthathe lo 15,000 kuwona kodwa uhambe uyosithenga yenzwa loo nto leyo uthi usigqokile uzuthi ayikhali ngoku 15,000 yenzwa loo nto leyo so ngokwevangeli-ke sike senze kanje ngithi-ke ivangeli liyabiza lifuna ukuphila kwakho ukudele nezinto ozithandayo uzidele ngokuba yini uma besazinto ezizomjabulisa uNkulunkulu uzosho ukuthatha leli vangeli uyalithenga leli vangeli ngokuba lithi wena nawe uthengwe ngegazi ngenani elingaka lekhathaniswa nalutho ungathatha ama-billions trillions uthi wahlanganisa uthi ufuna ukuthenga ubungcwele awunawo amandla ingakho kwatshelwa indoda isangoma isanusi sithi hayi nami phela-ke ngithi ayiseleni lesipho ukuze mengibeka abantu izandla baphile bemhlele umoya ongcwele thiwa sidayise isipho sikaNkulunkulu le mali yakho uzofanayo
ubani wathi siphosi kaNkulunkulu sedayisa, ubani wathi shumelelana imali, ubani wathi bawufundisi bokuthi uyafundisa ne-prize oyibizayo ukuthi mina ngishumayela ngo-2.5, mina ngishumayela ngo-5,000, mina ngiphumi imali yami ingadeposithiwe. Awusebenzeli uNkulunkulu wena. Isiliva lakho malibhubhe kanye nawe. Le mali leyo oyifunayo lithi phephe isiliva lakho malibhubhe nawe. Ngokuba isipho sikaNkulunkulu singathengwa ngemali. Izolonto leyo. Mina ngidayisa isipho sikaNkulunkulu. Ngithatha lokho. Awunasabelo nalifa kulelizwi. Ngithatha phinde ngidayisa izwi laNkulunkulu. Ubani oninika igunya lokuthi mina niba abafundisi elithi ngoba nalo ngikele esikoleni ngicabanga ukuthi ke senyaqashwa manje ukuthi nisebenzele uNkulunkulu. Alisho leBhayibheli ukuthi sisebenzisane nokholo lakho. Wena wona usunemali wena uyafonelwa wena ukufonelwa la ukhuluma 30 minutes 2,000 uba wena ngokuba inhliziyo yakho ayilungile phambi kukaNkulunkulu. Inhliziyo zenu nginike le ncwadi leyo qala ya Timotheo isahluko 6 kusukela ku verse 7 lithi iBhayibheli ngokuba sifike siqulu emhlabeni. Lithi iBhayibheli sifike siqulu emhlabeni. iBhayibheli lithi sifike siqulu emhlabeni. Ngokuba ukuthi wawumuntu manabo waza kuhamba bushu. Kusho ukuthi ke awufika nalutho la wafika lokukhala. Sebona mhlanje usibona ngathi into enkulu njengamanje kaNkulunkulu wafika ukhala emhlabeni. Namhlanje uzothi umoya ingcwele wakho, umoya ingcwele usebenzela wena, umoya ingcwele ukhetha wena, umoya ingcwele ukhetha lowo othobekileyo. Ngokuba silethanga lutho ezweni. Asilethanga lutho ezweni. Kusobala ukuthi singebuke na lutho futhi. Yonke le mali le oyikhokhayo kubantu ama-1,000 nama-1,000 wena ungafuni ukuthi ukhulume iqiniso, wena ufuna ukuthengisa ngevangeli, wena udayisa amanga ngegama likaJesu Kristu ngenxa yokuthi wena ufuna imali. Awufikanga nalutho emhlabeni. Yebo uma sinokudla kanjalo uhamba kwakho uzohamba futhi ungena lutho emhlabeni. Yonke le mali eqoqayo uyiqoqela usuku lwakho lokugcina ukuthi ke wena bese fika usuku lokufa ufike ume phambi kaNkulunkulu ikumangalele le mali lokuyibamba abantu emhlabeni. Baphutha yona ngegama likaJesu Kristu. Abantu babhajwe esihogweni, abantu babhajwe ezonweni, abantu basindwe imithwalo yesono. Kepha ubhizi uhamba ngezimoto ezinesandla esihlanu. Imoto okhuluma nayo ibuse lofuna yakhona ngemali nezinyembezi zabafelokazi. Ngakho bephenduka kulo bubi bakho unxuse enkosini bese ucele uNkulunkulu. Ingabe ingathethelelwa yini isizindlo senhliziyo yakho? Izinto ezisilimazayo ziphuma ngaphakathi. Limcabango onayo ukusela, ubufebe, ukuntshontsha, amanga, ukubulala, inzondo zike enhliziyweni yakho. uNkulunkulu ufuna ukucela ithethelele lezo zinto lezo. Ezo nto leyo. Ngokuba ngiyabona ukuthi usenyongweni ebabayo. Isono siyababa. Simnandi kwazi ukuthi ushukela umusenze. Emva kwesikhathi uyabona ukuthi ekhaya yazi ngikuyona inyongo ebabayo. Uthini umbhalo lapha kwincwadi ke eTimotheo 6 verse 8 uthini ke? Kepha uma sinokudla isambatho unekudla nento zokugqoka asaneliswe yini? Masaneliswe ile zinto lezi unendawo yokulala unokudla nezambatho aneliswa yilokho. Kepha abafuna ukuceba. Kepha ke nina abafundisi basemaromeni, nina abafundisi abantu bazibiza ngabaKristu abasindisiweyo bahamba bawufundela babafundisi esikoleni babuya nezitifiketi sebeyasebenza basebenzisa ukuthi ke izitifiketi zabo zibenzele imali. Nalabo abasikholwa abashembe, nalabo abaholi bakhona bakashembe. Lithi iBhayibheli ke kepha abafuna ukuceba bayela ekulingweni. Nina emabandleni nithi niyokholwa ngokuba yini nifuna imvelo. Lithi iBhayibheli ke izilingo zinilindile zikhamisile zithe njengebhubesi. Nasezihibeni kunesihime esigebhele sikulindile
endlini uzofika ugaxele kusona sikulengise ngomqala. Nasezinkanukweni eziningi. Izinkanuko uyongena kuzona. Eziningi zokuwula. Eziningi izinkanuko akuzona ezokuhlakanipha. Ezokuwula izinkanuko zokulima zokuba isilima. Ezilimazayo. Zilimaza thina abantu. Ezishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Izinkanuko zishonisa abantu ekufeni nasekubhujisweni. Unebandla ibandla lakho wathwala. Abantu labo uzobafaka esikhokweni. Nawe uze esikhokweni. Ngokuba ukuthanda imali. Ngokuba ukuthanda imali. Imali akushiwo ukuthi imali impande yakho konke okubi ngokuba nihlezi nisho ngokunganaki ingazi lutho. Nisho izinto ezikaBhayibhelini kepha niyazigwebisa nizithi kanje. Nisho izinto ezithandwa yini. Lithi iBhayibheli ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Ukuthanda imali kuyimpande yakho konke okubi. Abantu benza izinto ezimbi emhlabeni ngenxa yokuthanda imali. Abanye ngokuyifisa. Abantu babulala abantu emhlabeni ngenxa yothando lemali. Odadewethu badayisa ngemzimba ngenxa yothando lemali. Abafowethu bayizinkabi ngenxa yothando lemali. Abafowethu bayagebula imizi yabo abasenayo bagebula nabafazi babo ngenxa yothando lemali. Abanye ngokuyifisa. Abantu bafuna ukuba namabandla amakhulu. Abantu bafuna ukuba nengcebo eningi. Bathwele ngenxa yokuthanda imali. Abanye ngokuyifisa. Abanye ngokuyifisa. Badukelwa ukukholwa. Balahlekelwa yini? Ukukholwa. Isilingo esikhubekisa umuntu emhlabeni esikhulu. Imali nothando lwemali. USathane uyazidinga imali. So uyakusebenzisa ukuthi abamfunayo, abamsebenzelayo bazinikele kuyena badayisa imiphefumulo yabo. Bese abenze ngathi baphela impilo ezimnandi kepha ebusuku bakwazi ukulala. Yayizindaba. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Abanye bekhona la emabandleni. Ubulala omunye uyamdlisa uthumela ngezinkabi ngokufuna lesikhundla lesi. Ngokufisa imali ebona ukuthi kuyayingena. Abanye benza ukuthi imali yomnikelo kube eyabo. Bese imali isuse bona usenquma imali. Hayi mina mengifuna ukungiphuca-ke imali le kufuneka njalo ngenyanga ningile u-20,000. Hayi bomfundisi. Hayi bomsikhohla kabi. Kepha yilona awusuzungumela manje. Lithi iBhayibheli alinqabeli ukuthi wena ukhuluma ufundisa abantu noholela abantu eqinisweni ukuthi abantu bakhokhele. Ima kutshele mina ngifuna nje ukuyichaza kahle lento leyo ukunikela. Ngike ngisugijima ngeBhayibhelini ngifuna nje uqale ngikudwebele isithombe. Abantu basezweni bayadayisa ulwazi. Ufuna ukuba umfundi ube yiphoyisa. Ngeke uze ube yiphoyisa ungakwazi ukusayina ungakwazi ukubhala. Hamba esikoleni. Esikoleni awufundi mahala. Uthisha ofundisayo akafundisi mahala. Akekho uthisha ofundisa mahala. Akekho uplamba wamahala. E-university akekho umuntu ofundisa mahala. Ivangeli likhuluma ngokuphila. Esiphilayo sibizelwa ekuphileni kwaphakade. Ngakho-ke anginalo inani engilibizayo ukuze ngifundise noma ngibe nalo. Uthi uJesu bethumela abafundi babo. Ningaphathi izikhwama, ningaphathi amajazi amabili, ningaphathi isikhwama semali, ningaphathi izicathulo ezimbili. Kepha hambani ukuba umsebenzi wanelwe iholo lwakhe. Bese sithi-ke lokhu abamphakela bona nidle. Noma ngabe yini abayibeka phambi kwenu. Uyabona ukuthi uJesu usifundisa ukuthi uma uphethe ivangeli awugijimi ukuthi ufuna imali. Usebenzela abantu uNkulunkulu. So, uma-ke njengoba ngishumayela, umuntu onganikela ngomsebenzi afanele ngicela imali
ukuthi abantu banikele nemali yokweshumi. Okweshumi yilokho usekholwa ukuthi izwi loNkulunkulu lithi-ke kwincwadi-ke yaMalaki kumele ngikhiphe okweshumi nemnikelo. So abantu bebenikela banikela ngokuba bathunywe uNkulunkulu ukuthi banikele. Yakizothini? Anazi yini ukuthi abaphethe imisebenzi yethempeli yethempeli badla okwethempeli nokuthi abakhonza e-altare bahlanganyela ne-altare. So izinto ezinikelwa uNkulunkulu obani abanelungelo lokuthi nabo badle kuzona yilabantu abasebenza e-altare abahlanganyela. Asishumayeli ukuthi abantu banikele. Asitshela abantu ukuthi uqala malini umnikelo. Izikhohlakali lezo. Asitshela abantu ukuthi befuna isibusiso abeze umnikelo wezibusiso manje, umnikelo manje wenhlanhla, umnikelo manje wothando, umnikelo usathane lo. Ngokuba inkosi imisile ukuba abamemezela ivangeli baphile ngevangeli. So umnikelo lo ngabe uthi umuntu unikisitani, uNkulunkulu uthele umuntu akanginikisitani. Akunako ukuthi umuntu wesikali uthando. Yini omnikelo? Ungazomthatha kancane ngiphinde mshayisana. Ukuthi mina ngisidelela ngisebenzele uNkulunkulu. Ukuba yini nginemali mina ngifuna ukukhokhelwa yona engqondweni yami. Lithi iBhayibheli ukuba abaningi bethanda imali. Angena ezilingweni nasezihibeni nasezinkalukweni ezilibazayo eziholela ekufeni. Yayizwa loo nto leyo. So understand ukuthi uma ngifundisa lowo muntu lowo osuke bonga uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu siyabonga ukuthi uthumele incebo ukuthi izosifundisa bambala ncebo. Ngeke ngithi mina ngiphela nje bona ngifuna imali. Uma uNkulunkulu ethini inhliziyo iBhayibheli yangifuna ukuthi lobo omemezela ivangeli uphila ngani? Uphila ngevangeli. So umsebenzi wami ushumayela. Mengafuna ukunikela ukwazi ukunikela ngenxabani ukuthi manje ngicela phela nikeleni ngiyahlupheka. Angihlupheki. Lithi iBhayibheli uma unendawo yokulala, unophahla, unokudla nezambatho, uthi lokho kwanele. Ngoba abaningi befuna izinto emhlabeni benefiso semali bangenile ezilingweni. Ungakhohlwa ufike uhamba nqunu uzofa futhi le mali le ngeke uzuyithathe. Ngoba bangcwaba la izokubona. Abanye ngokuyifisa badukelwa ukukholwa. Abanye bekuyifisa imali badukelwa ukukholwa. Bazigwaza ngemijunju eminingi. Ukuzigwaza ngemijunju, ukuzigwaza ngezinhlungu. Yilo buhlungu obuzwayo ngale mali oyidlayo, imali yegazi, imali ezinyembezi, imali yokufeba, imali yokutabale, imali yokudayisa amanga, imali yokuzitshela ukuthi wena wazi konke uthwele. Lo mali leyo imijunju imbambile. Abanye uNkulunkulu nje uyabashaya bephila. Abanje ukugula ngamyeki. Abanje ukugula kungamyeki. Ukuba akathembele uNkulunkulu, uthemba abantu, uthemba izinto zasemhlabeni. Kepha yilo nalo uyengwa ehunga ngezakhe. Khona indoda eBhayibhelini okuthiwa u-Asa. Bengaphusisi. Bengeke no-Asa naye futhi wafa esegula. uNkulunkulu wamshaya ukugula. Nomoya ushange uchoko. Uyomshaya ezinyawo. Kuba yini basebezitshela. uNkulunkulu abafundisa imbanga lezi izinto. Uma themba yena. Mawuzo noma kuthiwa udokotela lithi iBhayibheli ukuthi udokotela uzokuthinta naye kufanele azi ukuthi uNkulunkulu ngoba naye udalile. Akayena uNkulunkulu wakhe. Ezindaba. Niki incwadi ngifuna ubatshela ukuthi mina ngumJuda mina. Yakizotheni. Ithe ngumJuda mina. Incwadi kwabaseRoma isahluko sesithathu kubeka verse 26. Yes. Kepha kubekezeleni kukaNkulunkulu ukuba kubonakalise ukulunga kwakhe esikhathini samanje ukuze yena abe ngolungileyo abe ngumlungisisi walowo okholwa nguJesu. Yebo.
ngakho kuphi ukuzibonga na? Kuphi ukuzibonga na? Kuvalelwe ngaphandle. Yebo. Kamthetho muni na? Ngowemisebenzi na? Ngabe sihamba ngemisebenzi na? Khabo, kodwa ngomthetho wokukholwa. Umthetho wani wokukholwa ukuthi uNkulunkulu akushilo wenze. Umthetho wokukholwa lo. Ngakho-ke sithi umuntu ulungisiswa ngokukholwa. Umuntu ulungisiswa ngani? Ngokukholwa. Yebo. Ngaphandle kwemisebenzi. Ngaphandle kwemisebenzi yomthetho. Kumbe uNkulunkulu ungwabaJuda kuphela. Ngabe uNkulunkulu wamaJuda kuphela na? Asiyo abezizwe na? Ngabe uqethela la besibelele incwadi esibili yamanye uphuzana yamanje umsahluko 2 leyo ngasigcinile futhi nayo iyona leveza kumina ngumJuda mina. Manje kumbe uNkulunkulu ongwabaJuda kuphela na? Asiyo nabezizwe na? Asiye yini uNkulunkulu wabezizwe na? Yebo, nabezizwe. Yebo, nabezizwe. Uma impela uNkulunkulu emunye oyakulungisisa abasokileyo ngokukholwa. Yebo. Nabangasokile ngokukholwa. Yebo. Ngakho-ke umthetho siwenza ize ngenxa yokukholwa na? Kanye. Kodwa siyawuqinisa umthetho. Besithini lapha kwincwadi yesibili amaRoma isahluko 2 bese ngoba lokungifundela ngasekugcineni. Yini awuboni incwadi yamaRoma isahluko 2 ngasekugcineni? Akuyona isahluko 2 la ngasekugcineni. Yini manje kwenza ungaboni qala la. Hamba. Yebo baba. Ngokuba uNkulunkulu uyakwahlulela ngalo okufihliweyo kwabantu ngokwevangeli lami uKristu Jesu. Kepha uma kuthiwa ungumJuda wethemba umthetho, yebo, uzibonga ngoNkulunkulu, wazi intando yakhe, ukhetha okungcono, ungofundisiwe emithethweni, uzithembile wena uthi ungumholi wezimpumputhe, ungukukhanya kwabasekumnyameni, umyali weziwula, yebo, nomfundisi wezingane, unakho ukuma kokwazi kweqiniso emthethweni. Wena-ke ofundisa omunye, uyazifundisa wena na? Wena mesifundisa lezinto lezi, ngabe nami ngiyazifundisa na? Ngoba indaba iqala kumina. Ingakho uthi uJesu ungahluleli ukuze nawe ungahlulele. Ngokuba awukwazi ukutshela omunye umuntu ukuthi enza into wena ungayenzi. Uyotshela umuntu ageze ubuso wena kepha unohlakahle. Wena ushumayela ukuthi akungebiwa. Uyeba na? Ezo lonto leyo. Wena uthi abantu bangantshula. Kepha wena awebi yini na? Wena othi akungaphingwa. Wena uthi akungaphingwa. Uyaphinga na? Wena kodwa uyaphinga yini noma cha? Ngoba uma uphinga uyaphinga. Uma uphinga uyaphinga. Okusho ukuthi uma uke washada ngaphambilini wamlahla unkosikazi wakho umenze ukuthi abe isiphingi, wathatha omunye unkosikazi uyisiphingi. Wena owenyanya isithombe. Wena wenyanya isithombe. Noma ngikhuluma ukuthi asifanele sibe lezithombe. Uphanga ithempeli na? Kufanele ngidle nawe kwizinto ezihlatshelweyo na? Yesu lonto le. Wena uzibonga ngomthetho. Wena ozibonga ngokuthi wazi umthetho kaNkulunkulu. Udumaza uNkulunkulu ngokweqa umthetho. Kepha wena futhi wenza ini? Umthetho. Ngokuba into ebuhlungu ukuthi usithi siyabazi uNkulunkulu shumayele ivangeli lakhe. Kepha thina sibe senze izinto ezingafunwa nguNkulunkulu. Into ebuhlungu leyo ngokuba thina solahla kakhulu. Ngokuba igama likaNkulunkulu liyahlanjazwa phakathi kwabezizwe ngenxa yenu. Igama liyahlambalazeka phakathi kwabantu abakholwa ngenxa ngisho njalo ngenxa yethu thina amakholwa. Yezwa indaba. Njengalokhu kulotshiwe. Ngokuba kulotshiwe. Ngokuba ukusoka kuyasiza kambe uma ugcina umthetho. Ukusoka kuyasiza uma uzokwenza konke okusemthethweni. Kepha uma ungumeki womthetho. Uma weqa umthetho noma uthi usokile
ukusoka kwakho akusho lutho ngoba uphula umthetho wonke kaNkulunkulu. Ukusoka kwakho kuphenduka ukungasoki. Yebo. Ngakho-ke uma ongasokile egcina izimiso zomthetho. Asike sizwe uNkulunkulu ukuthi akasho ukuthi ngumJuda mina. Uma umuntu engasokile egcina izimiso zomthetho, ukungasoki kwakhe akuyi kubanelwa ukuthi kungukusoka na. Yebo. Ngokuba kulunge enhliziyweni, indaba yejwabu ayinomsebenzi wokuvela uyaqhubeka uyabhebhetheka esonweni. Khona ungasokile ngokwemvelo. Yebo. Egcina umthetho. Uzabahlulela wena othi uzobahlulela wena othi wena wasika ijwabu futhi wena wazi umthetho. Kusiza ukwazi umthetho ngokugcina. Uzabahlulela wena othi unombhalo wokusoka. Yebo. Weqa umthetho. Weqa umthetho. Ngokuba umJuda ayimake. iBhayibheli lithemba ngumJuda. Asike iBhayibheli alivumile. Mina angisho ukuthi umhlengi umJuda. Angithi mina ngokwesizwe, asike sizwe. Ngokuba umJuda akusiyo onguye ngokubonwayo. Akuyena umJuda ngoba nawo uphuma enzalweni kaIsrayeli kwenyama noma enzalweni kaAbraham kwenyama siyabona. No, iJuda le akusebenzi lokho. Nokusoka akusiko okubonwa enyameni. Nokusoka akubona lokho kokusika ijwabu. Kodwa uyasokela nje. Hayi ngokugcina umthetho kaNkulunkulu. Uzisokela ubona ufuna ukususa ijwabu lakho. Kepha bese khulunywa ngokusoka kwenhliziyo, khulunywa ngomuntu inhliziyo yakhe ephendukile, yaphendukela uNkulunkulu. Maningi. Kodwa umJuda yilo. Kepha umJuda yilo onguye ngaphakathi. Unguphi? Unguye ngaphakathi. Umuntu okholwa izwi kaNkulunkulu alenze, ophenduka ngenxa yemfundiso, afuna ukuphila lempilo, uyena umJuda ngaphezu kwalo wenyama. Nokusoka ngokwenhliziyo. Nokusoka kwenhliziyo so lezinto lezi ngomoya. NgingumJuda-ke na ngomoya ngoba ngiyakholwa namazwi kaJesu. Ingakathi phela imfundiso ivela kumaJuda. Isikhathi siyeza isona manje. Mina ngiyakholwa izwi kaNkulunkulu ngokuphila. Lamabandla lokho liwavikela lokho liwalulela nizwe futhi umlomo nidume umlomo niphathe imthole nithwale umlomo yenu nicasuke nize nikhulume kambi. Uma vele izwi kaNkulunkulu alikho kunina. Ukuba belikhona izwi kaNkulunkulu kunina belizokholwa imbhalo. Mkhathalo ukuthi ngicula kahle kanjani belibandlelele. Noma ke nibaningi kangakanani. Ukuningi abusho umzwethu. Ezolonto nje libaningi babiziwe ke bayingcusana bakusindiswa. Angisho ukuthi ke sengezulweni kepha ke ngiyakutshela nje ukuthi mina ke ngisebenzele izulu ngoba ngifuna ukwenza lento esho eBhayibhelini and ngilwela insuku zonke ukuthi ngiyenze. Ingakho iBhayibheli ngenxa yakho sibulawa izinsuku zonke sithiwa izimvu ezakuhlatshwa. Kubhalwe phansi eBhayibhelini. Uthini kumbhalo kwincwadi yezenzo? Sebekuzwa lokho bahlabeka ezinhliziyweni basebethi kuPetru nakubanye abapostoli madoda bazalwane yini siyakuyenza na wayesethi uPetru phendukani yilo nalowo abaphathizwe hayi lezi zisebenza thina ukushumayela lento eBhayibhelini nathi sifuna ukuthi siphile ngayo iBhayibheli lithi phendukani nami ngizophenduka noma kuthiwa ke umuntu wesifazane ngacabanga into engasile inkosi ngiyacela ungithethelele ngoba lokho kwinkanuko enamsekonile ngoba lithi iBhayibheli lokho umuntu wesifazane amkhanuko usefingile so manje ngiyacela uNkulunkulu naba ngithethelele ukuba vele kuyenzeka umuntu wesifazane usho lesokuzawa ngezinto ezingasile uNkulunkulu ngiyacela nje umthethelele imkhitho yami ayilungile neze uthi uNkulunkulu ngisho kwisibhathi yaGenesis wabona ukuthi imkhitho yomuntu ayilungile kusukela ebusheni bakhe so yini ngathi manje ingcono ngami wasengizindisiwa ngisolo mina manga isolo siyangifuna sometimes siyangithola so besingitholile fanele ngenze njani fanele ngiqhubeke ngihlale esonweni khana kanye yilowo hamba ngobuqotho owenza ukulunga yilowo hamba ngobuqotho uyakuhlala endlini nobethempeleni kaNkulunkulu okhuluma iqiniso elizweni yakhe ongehlebi ngolimi lwakhe ongahlebi ngolimi lwakhe nomoya wokuhleba uyakukhipha endlini kaNkulunkulu. Phendukani yilowo nalowo abhabhathile egameni likaJesu Kristu. Ese
kukho ukuthethelela kwezono zethu. kukho ukuthathelela kwezono zethu. Khona siyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Khona liyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu esabantwana benu, esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu yakubabiza. Wafakaza nangamanye amazwi amaningi. Wayesethi, zisindiseni kulesi sizukulwana esiphambeneyo. zisindiseni kulesi sizukulwana esiphambeneyo. uJesu Kristu inkosi. Lokho ufuna ukuzisindisa. Le mininingwane oyibonayo kwi-screen, nale mininingwane oyiziyo, ngabe i-phone number setholakala ku-WhatsApp, ngabe i-email address uyakwazi ukusithumelela i-email address. uNkulunkulu emuhle uza kuyenza indlela sikwazi ukufinyelela kwena, sibhabhatise egameni likaJesu Kristu, bese siqhubeke senze konke nje ngokusho kwempilo. uJesu Kristu inkosi. Siphinde futhi sibonane kusasa ekuseni uNkulunkulu evumile ngamandla kaJesu Kristu ngo-9 o'clock. Baba uNkulunkulu namandla, namanje uNkulunkulu siza kuwe, siyazithoba, siyazinikela Baba kuwe, siphenduka sicela Baba umoya wakho ukuba wehlele kithi, ukwesaba uNkulunkulu, ukwenza ububi kwehlele kithi, usiphelelise othandweni leqiniso, singabi ngabazigqajayo nabazitshelayo, kepha uNkulunkulu namandla ukuzibonga kwethu makube kuwe nabantu esiphakathi kwabo, makukhazimuliswa wena laphakathi. Siyacela uNkulunkulu ubophe izinkalo zethu ngeqiniso, sifunde manje usanokutholakala ukuba ngale kwethu nakukho ukufuna. uNkulunkulu noma sifa sifele kuwe, singabi nakho ukwesaba uNkulunkulu, noma sihambe esithunzini sethu segodi lokufa, ukuba wena ungumalusi olungileyo, uyisiphephelo kulabo uNkulunkulu ababulekela ababalekela kuwe. Siyacela uNkulunkulu namanje ukuba izwi lakho lithole indawo kubo bonke uNkulunkulu oyingcwele abezwayo nabafuna uNkulunkulu ukuphila impilo efunwa kuwe, asebekhathelwe inkohliso namanga nobuqili bukaSathane. Siyacela uNkulunkulu wena ubakhulule ngegazi likaJesu Kristu nangomoya oyingcwele. Sithi uNkulunkulu namanje siyazendlala phambi kwakho, siphenduka uNkulunkulu kuzona zonke iziphambeko zethu. Sicela uNkulunkulu intethelelo ukuba wena usivikele. Siyabonga uNkulunkulu oyingcwele ngamazwi okuphila osiphe wona, singawadembeseli futhi singawathathi kancane, singajwayeli kabi uNkulunkulu bese sikhohlwe ukubaluleka kwezwi lakhe eliphilileyo. Siyacela uNkulunkulu namandla usiphe umoya wokuqonda nokubekezela nothando nomusa nokuthethelela uNkulunkulu bonke abasonileyo, ukuze babe intando yakho nenkonzo yakho ipheleliswe kuthi ngegama likaJesu Kristu umniki amandla onke kuze kube phakade. Amen.